Igama uMthokoziswa Mbonambi eDasenhoek. Siyabalula njalo ke masikhuluma ngeDasenhoek. Sikhuluma ngendawo ebudebuduze neMaranini iphinde bebudebuduze nePinetown. Sithe namhlanje asithathele lithuba lokuba siphinde sibe nohlelo njengoba nazi njalo ukuthi kuneyinhlelo esihlala sizenze. Ngibeke sengithatha lelithuba lokuthi ngenza uhlelo no Mr Bheki Mkhize ongomunye wongoti kwezamasiko nezinto ezithinta isintu. Kepha ke namhlanje sohlala kakhulu esihlokweni esithinta umuntu. What is umuntu? Masikhuluma ngalento yomuntu mhlamba abantu abaningi badideka esikakhulukazi kwi-new generation. Sithika silithathe lelithuba ngoba namhlanje ulwazi liyakhokhela, ulwazi liswelekile. Ngamanye amazwi mawungena kule page ye YouTube iDasenhoek What 14 Galaxy TV uzolifica lo hlelo silenza khona la eDMT Studios njalo njalo. Sithiye ngamanye amazwi ke hlala ke ungayindawo uzwe ukuthi masikhuluma ngokuthi what is umuntu sikhuluma ngani. So khumbula ukuthi masikhuluma ngomuntu sikhuluma ngabantu ababili. Sikhuluma ngomuntu physical bese sikhuluma ngomuntu spiritual. Ngamanye amazwi umuntu lo osukumbona physically kunomuntu wena ongamazi ongaphakathi kunomzimba osukubona. Izoke izinto ke namhlanje esithe asilanda umfoka Mkhize ukhabazela ukuthi azosicacisela. Baba Mkhize, siyakubingelela kakhulu kulolu hlelo lweDasenhoek What 14 Galaxy TV. Namhlanje sibonge kakhulu ukuthi usinikeze ithuba noma sazi ukuthi umuntu ohlezi umatasatasa. Kepha siyabonga kakhulu ukuthi sithole lelithuba lokuthi usinikeze leso sikhathi sokuthi sikwazi ukucacisela abantu abadukile nabantu abafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani esizweni sikaPhunga noMageba. Ngamanye amazwi ke ngizocela usibingelele mfethu bese usithatha usibeka. Baba Mbonambi nabalaleli siyabonga kakhulu ukuthola leli thuba lokuthi size kule ndawo ela kulamagceke kuleli ikhaya lapho khona lesi studio kuthiwa iDMT Studio. Ongathi mase kuhlehlwe kushona emuva ngaso lesi studio. Si studio esicelwe inkosini yasePhakameni uShembe. Kodwa ke angazi ugxila ngakho kakhulu ngoba namhlanje ungibizele umunye umkhakha. Ngibonge kakhulu baba Mbonambi mfowethu lolu hlelo mfowethu noma lesi sihloko osibekile sisihloko esibalulekile kakhulu. Mawukhuluma ngomuntu ngoba umuntu kukhulunywa ngegaba ezimbili. Kukhulunywa umuntu wenyama. Kukhuluma umuntu kamoya. Kamoya, yes. Umuntu wenyama ilombonayo njengobheka isigcino Mkhize okhulumayo ukuthi awu unentshebe unaloku kodwa lo kamoya awumazi ngaphakathi ukuthi yena ke unjani. Wow. Leyo nto ake sithathe nje sidlule encwadini yeBhayibheli. iBhayibheli khona ivesi lelikhulunywe lika Isaiah 49. Lapho likhuluma khona ngomuntu noma ngabantwana abachitheka eswini. Wow. Leyo nto ayive iyindida kubantu ngoba uma ngabe kukhulunywa ngabantwana abachitheka eswini ukhulunywa ngomntwana mhlawumbe omunye ozozalwa nje esaphila. Obheka isigcino Mkhize bese kukhulunywa ngalomntwana ozozalwa esethuli. Umphefumulo walomntwana bese kuyabuza ukuthi ke uphi lo mphefumulo walomntwana. Yes. Ngenkathi lo mphefumulo useleswini kumama esephinde futhi umama esekhulelwa futhi ephinde ezale enye ingane lo mphefumulo ungakhishwanga ngohlelo nangosiko impilo lakho. Ingakho ke sekwanda nalezi zinto ekuthiwa ama gays and lesbians la uthola khona ingane yomfana ukuthi seyaphenduka kade sinengane ezimbili kodwa seyaphenduka seyifuna manje ukuthi ibe intombazane iqome. Hayibo. Ukukhomba ngokusobala ukuthi ke umzimba womuntu uhlukene kabili. Umzimba womoya nomzimba
wenyama. Umzimba wenyama uyafa kodwa umzimba kamoya awufi. Hey niyayizwela ke balaleli ukuthi sijule kanjani namhlanje kulolu hlelo leDase no Quad 14 Galaxy TV. Umfo kaMkhize useveze ezinye izinto la ejule kabi ukuthi masikhuluma ngalezi zinto somoya osuke ungaphakathi kwiplacenta kunezinto ezithize egcina ikhoza inkinga njengoba sesuke sesibona sekhona ama lesbian njalo lezo zinto ke izinto ke kufuneka namhlanje sibambisise sisaqhubeka nalo lolu hlelo manje ke lapha mfo kaMkhize sisaqhubeka ke njalo kuye kube sekwenze kanjani uma uthola ukuthi lo moya ugcina usuhamba uba nenkinga efana nalezo ukuthi mhlambe egcina sekwenzeka lezi zinto okhuluma ngazo uma lesbian njalo ikuphi okumele kufanele kwenziwe ezabantu abamnyama thina njengabantu abamnyama bambonambi umbuzo ophusile kakhulu lobuzayo ngoba isizwe sakithi siyafa lithi incwadi yeBhayibheli abantu bami bayafa babulawa umntula ulwazi yes asizogxila kakhulu eBhayibhelini ngoba iBhayibheli lifike sivele thina isintu sinaso kodwa ke siyesebenzisa ngoba nenkosi yasekuphakameni yathi izwe lahamba ngeBhayibheli futhi liyobuya ngeBhayibheli ngakho ke abantu kumele mabakhanyiselwe ngendlela abaphuma ngayo iyona umnyango ofanele baphinde bangenise ngawo wow kodwa ke la ngikhona njengamanje ngikhuluma nje ukuthi ke umoya womuntu njengoba lo muntu lona sekufanele ukuthi kusetshenzwe lo moya kunesilwane noma impahla ekwathiwa akufanele umuzwe endoda engabi khona lempahla ekuthiwa imbuzi yebo imbuzi umsebenzi wayo ke ukusebenza lo umsebenzi ukususa zonke izinto ezifana nalezo ukulungisa isimo sika moya sokuxhumanisa umoya kanye nenyama yomuntu noma ukuxhumanisa phakathi komuntu ophilayo kanye nomuntu ongasekho emhlabeni ake ngikulinganisele nje mina nginhlobo endala ingakho ngikhuluma kanje mina isicathula nginaso nansi ifoni engiyisebenzisayo inhlobo endala nawo nayo yakhe ifoni lento ayisho lutho le kodwa into okuyona esebenzayo kakhulukazi lento ethiwa network kanye ne-airtime okusho ukuthi ziwu2 okusho ukuthi ke ngaphambi kokuthi uxhumane nomuntu ongamboni kufanele kube khona i-airtime la signal yes bese kuba khona i-network ngokunjalo uma ufuna ukuxhumana nabantu bakini abalelo thule nomhlaba imoya lengabonakali kufanele ube nempepho ekuyona e-network kanye nembuzi okuyona lesingayithatha njengokuthi i-airtime la ke usuzokwazi ke khona ukuthi uxhumane ke nemoya engabonakali wena kodwa ube usenyameni izona ke izinto eziningi ezihlupha abantu kunalesi sizwe esesiqala manje singenayo inkosi yaso lesi esithukeka kakhulu kuthiwa isizwe samaphara labantwana abazalwa ethina nodadewethu abanye abangenazi ibongo ubabona sebegcwele kuzona zonke lezi zinto abajika babe inhlamba lezi ngane zinama talent axa ukwenza kodwa imimoya evunguza phezukwabo ile moya bakhiphe emakhaya ngoba iyalwa kumele ke ukuthi uma ngabe iphuma ingane yami iyoba yiphara emgaqweni nami ngithathe le nduku yami ngiphume ngiyozwa uma ngabe ke ngingenalo ilungelo lokuphuma ngiyozwa akube khona indlu phela la ekhaya noma yiqhugwane yes noma indlu ka round la ngazikhona ukuthi umkhonto ohlaba inkomo yalapha ekhaya uhlala khona nodengezi olishisa impepho yalapha ekhaya uhlala khona ngakho ke manje nginethemba lokuthi lapha kuleli ekhaya kule yandlu khona abanikazi baleli ekhaya fanele ngihambe phela ngiyokhuluma nabo ngibuze ukuthi kwenze njani nansi ingane seyiphuma manje seyigcwala umgwaqo kanti ihlobo lempilo lelo ngoba sazi ukuthi thina ingane fanele zibiyele lapha ngaphakathi ikhuluma nje ngempepho isayodwa imbuzi angakayithathi usho ukuthi ngamanye amagama ngenzani ngishaya ucall back izobe sibuya impendulo ngamaphupho ngoba umuntu udaliwe ukuthi umuntu umoya mawulele ebusuku usuku umoya wakho usuhamba usuvakashela kwela amathonga uyobheka noma uyohlangana no baba omkhulu ukuthi ke ikuphi kufanele ukuthi masiqhubeke sikuphile ngenkathi usuphaphama usuku usubuyile lapha kodwa iphupho lona alifani nesibonakaliso lokuthi umbono kunento ongayiphupha mbonambi namhlanje njengoba ku2021 kodwa uphinde uyikhumbule nango2050 mawe usaphila yonke echaza ukuthi isibonakaliso ngamanye amazwi kusho ukuthi usuke when we check uyaphupha kanti usuke ukhonjiswa and usuke uhleli nabo baba omkhulu uxoxa spiritual ngoba vele umuntu spiritual masidlula lemhlabeni sizobekwa edokodweni lokugcina eliyithuna kodwa umoya
asazi ukuthi uzoyaphi futhi umoya awunayo insurance ngaphambi kokuthi insurance yawo kube ukuthi wena uqhumene kangakanani no baba omkhulu bakho okuyibona bakucelela kumveli inqangi ngoba wena ngeke ukwazi ukukhuluma nomveli inqangi ubuso nobuso ungabonike manje ngoba sekwenziwa umusa uShembe wazehlela yena emazulwini wayesezemhlabeni wayesezosikhombisa indlela zokuphila zasemazulwini ukuthi manje ufuna ukuphila impilo enizoyifica ngale kwethuna kumele nihambe ngo1 no2 no3 kodwa azilula njengoba usho kwencwadi yeBhayibheli Jeremiah 6:16 manje izindleleni nibuze kwabadala indlela zasendulo kumele manihamba ngazo kodwa bathi asiwenza lokho ingakho namhlanje sizwe sakithi sinje yo wakhuluma ngenye into okhabazela yazi uma usakhuluma ngendaba yomshwarense siyabona abantu impela behamba beyoyicover go afbob njalo yonke imshwarense ekhona kodwa namhlanje usuyacacisa basuke bekhava inyama umoya bakwazi ukukhava Mbonambi angeke kwasisiza leli phuzo okhuluma ngalo angeke kwasisiza kokuqala umuntu wakulelizwe akancwatshwa ilanga libalele wow umuntu wakulelizwe kufanele ancwatshwe ilanga lingakaphumi noma selishonile ngakho ke uyayuthola umuntu efele emanyaleni edutshuliwe mhlambe kade ntshontsha lo muntu ehlupha abantu bambamba abantu bamcanga ukuthi bambulala kodwa makufika umasingcwabe sanizofika udlala amadlelo ahlaza kuthi lo muntu uhamba phi phezulu kwamadlelo ahlaza kodwa kade hamba emanyaleni kude kwamatafula kudliwe agitshezwe ngisho imoto hlobo liphambili angakaze egibeleni esaphila bese kuthiwa lo muntu kushuthi makusuka lapha esengeniswe ethuneni esiya ngale futhi indlela yakhe izofana nale ndlela ekade sibona sekuyiyo manje ngalesi sikhathi kanti olunye uhlelo inkinga nansi yebo siyayiphila impilo yanganeno kwethuna inazo zonke inselelo zakhona nezinzuzo zakhona ama package yes kodwa ngale kwethuna mase simfakile umuntu ese sibekelwe ngenhlabathi sesiflathela sesishona le lo muntu masicabanga indlela azoyihamba injani iyiphi ubani wakwa Tracer wabuza ukuthi umuntu mayisengenele ethuneni ngale kwethuna kwenzekani akekho imisela ngalokho akekho imisela cha akekho thuselele ngokuthula namhlanje abantu bangcwatshwa ngamabhokisi kodwa uJesu lo simlandelayo thina sithi uyinkosi nomsindisi iwundlu lika Maria la kwaJuda alingcwatshwanga ngebhokisi kodwa ubaba wakhe uJoseph wayombazi wangcwatshwa ngohlaphenda kodwa wangcwatshwa nje wagoqwa ngendwangu emhlophe yelinene yebo ingakho ke nathi uShembe ethi indoda noma umuntu uyahlatshiswa ugoqwa ngesikhumba njengakudala kodwa manje ke mawungenako lo sewugoqwa ngendwangu emhlophe ukalike njengoJesu Kristu ngoba leso isifungo sobuNazaretha madoda hey hayi kumnandi namhlanje studio babukele sihlele noNgoti kwezamasiko masikhuluma lento yesintu that is why namhlanje ungibona ngiphethe nehawu lami la uthi ngilibhula impela ngixhume kusho ukuthi manje ngoba ngisestudio indawo incane kulimali imshini impela estudio DMT Studios lapha kuhlelo leDasen no Quad 14 Galaxy TV siyehlale njalo ke silethe inhlelo njalo mhlambe ukubona sihleli nosopolitiki njalo usazobona nabanye abathizo osomabhizinisi njalo namhlanje ngithe ake sihlaleke sikhulume le ndaba yokuthi what is umuntu sifake lento yobuntu ebantwini sibuyise lento yesintu sibuyise into zethu siqaje ngobuntu bethu singathi masibona into zethu sibukele phansi sihleli naye kuNgoti ke namhlanje umfoka Mkhizwe ubheki Mkhize ukhabazela kaMavofu nalapha eNkinobheni ngisenaye umfowethu uThulane umfoka Mkhize khona la eDMT Studio umnikazi weDMT Studios ngiqhubeke mfoka Mavofu wethu kunjalo Mbonambi ake ngincome nje mfowethu ukuthi wena usakwazi ukubuyela esikompilweni lokuthi ube naso isihlangu awu ngiyabonga mfowethu isihlangu sibalulekile kakhulu ekhaya ngoba angeke uze uvike ungasiphethe isihlangu khabazela ekhaya ngokomthetho kumele zibe khona izinto zesintu indlu lekuthiwa iqhugwana isihlangu icephu imboko umkhonto ukuhlaba impahla inkomo mase mhlawumbe ukusika imbuzi kube sekhaya izinto ekufanele zibe khona emzini wendoda yes ngoba kubalulekile ukuthi umuntu angaze adlule emhlabeni engakaze asifake nje isiphandle wow engakazi umuntu mhlambe ke maye uqala enzele imbeleko ngoba phela umuntu makukhulunywa ngomuntu ufanele azale umuntu yes
ake ngilinganise ngentombazane Mm. izalo ngane intombazane Mm. mhlambi yokuqala Mm. kufanele izalelwe ngomthetho kuphi komalume Yes. umthetho wakomalume uzalelwa komalume ngoba uvele esuke ehlele eswini Yes. sikamama Yes. bese ke enzelwa imbeleko Imbeleko, komalume yebo Yes. afakwe umuntu ngasesandleni sokunxele Saka left. yebo saka left Mm. bese ke ehamba futhi ke ekhaya besenzelwa ke isiphandla sasekhaya bikwafakwe kulelo hlangothi Mm. Mm. uma ngabe kuyintombazane ke mase kufanele kuba nomfana uyakhuliswa Mm. mayifika esigabeni ke la ivakashelwe khona inglozi bese ke ingane kenzelwa umhlonyana Yes. ethu umhlonyana Yes. mayisiqedile ke lapha kwenzelwa umhlonyana seyikhula khulile mhlambe siyila ko 2021 Mm. lokho abelungu abathi bona ke i21st 21st. sina sithi ke umemulo Memulo, yes. kahle kahle lento umembulo Membulo. yebo angithi suka Awusuka igonqiwe ingane madoda. lapha yana makade yenzela umhlonyana Mm. iyambuza bese kubizwa izalukwazi zasemoyeni izinxenxe ukuba isondele kulomntwana Yes. izomfihla angabonwa abafana ukuze akwazi ukuthi ayigcine aze agane Mm. Mm. mase lezalukwazi ke sezimsike bekeleke lo mntwana lo mase kubona ukuthi sesigabeni sokuthi agane Mm. sekuyacelwa ke manje ukuthi insizwa phela enenkomo ayivele izomthatha lo mntwana ukuthi Mm. agane Mm. bese Mm. yimbulwa enzele lento ekuthiwa umembulo Membulo. le sebethi abantu umemulo Memulo. yes Yes. angithi nje akulinganise ngezwe lasempangeni izwe lasempangeni kahle kahle kusembangweni Oh. la ucetshwayo khona nesomcebo kaSonzici Yes. babe bangalela ndawo wathi ucetshwayo hayi nakudala mfana wami Ehhe. lutho Eh? kwase kuthiwa la kusembangweni kwasho ukuthi abelungu abakwazi ukuthi imbangweni bathi mphangweni sokusembangweni namanje futhi uma ukhuluma ngomembulo akakwazi umlungu ukuthi membulo Yes. ukuthi memhulo Oh. kwasigcina sekuphasa Umemulo. into enomlungu phakathi ke iyona ethandekayo Okudlula lokho. ukudlula lokho okwethu uyabona nje mase kubonakala abelungu sebephinca amabheshu ngabona abantu ngagcina kuphela inkomo ngaphela ikhoma bathanda into yabantu ayikulinganisele njengento esikhona manje leyo kufakwa kweyinkophe nokufakwa kweyinwele nokufakwa kweyinzipho Yeah. ma umuntu eyifakile leyo nto waze wadlula emhlabeni eyifakile asikho isidingo sokuthi nina bese nithi lo muntu useshona bese niyamkhipha ngoba lento ufanele ihlanjululwe ngempahla noma ngembuzi khishwe ngembuzi ngoba ngeke afike kwelamathongo lo muntu egqoke lento euhlobo lweNdiya noma euhlobo lwani yaziwa kuleli izwe ukuthi ayikho ingane enenzipho ezibomvu njengezenyoni ayikho ingane yazalwa ibhaliwe amathathu yes and encwadini futhi kaExodus kubhaliwe nasencwadini kaLevi ukuthi kuyingozi kangakanani ukubhala umzimba wakho zonke lezi zinto abantu bazenza ngoba bebona imfundiso yasentshonalanga bese iyathandeka bese bekhohlwa abantu ukuthi laba abantu basentshonalanga isikompilo lona abanalo yebo bamnyama njengathi kodwa isikompilo abanalo abafani nathi futhi nomhlaba baphila kuwona baphila emhlabeni wombango ngoba bekho eAfrika bathathwa lapha eAfrika bathunjwa bebiwa base beyo hlaliswa kuloya mhlaba la bafike banda khona abangaba kodwa noAfrika obugcwele njengalobo bethu ngoba umuntu ngesikompilo hey